wakwa-Masoka benosibongiseni Nompalweni selokhu baba ngabangani ukusuka besebancane. Ngesikhathi amaholide ephasika eqhubeka kwabanye, lemindeni emibili ibisemanzini. Ngalelo langa umntwana ufikela endlini ebuke uyodlala. Wafika kuumntwana olambile samphakela wadla. Umntwana eqale wasenzela inkinga engafuna ukubanjwa enhloko ethi mama kuyamthunukela. Angitshela ukuthi mama umntwana ongaphakathi akasakhona. Umndeni kaNkosinathi uthi batshelwe izingane endaweni ukuthi kunabesilisa ababili ababonakale benika enye yezingane iyogurt. Ufuthile bantata ababili bafihla mona hayibheli. Uthi kufike abesilisa ababili ekseni befuna omunye womakhelwane kunodaba bafuna ukulidingida. Uthi emini batshele ukuthi enye yezingane inikwe iyogurt. Lemindeni ithi lezi ingane Bezingamathe nolimi. Ilungu lekomiti lezokuphepha kumphakathi eGoli livakashele lemindeni. I'm saying that Bekicele, come and save us from what's happening here. Your cops are not doing anything. I mean, we've had the two kids that you just spoke about. We've had Ansia. We've had one before Ansia, and there was another one as well. And we've had the lady that was killed, Honorable Ndlozi's cousin that was killed. And do we have answers? We don't. Umnyango uzonikezela ngosizo emndenini ukulungiselela umncwabo. Amaphoyisa ayaphenya.